engathi ungaphila uphushe uphumelele kama ku-past winning week. I've got a problem because ngicela ngingasazi ukuthi ufuna ngithini bangikhuluma nabantu, yabona, because abantu uma bafona ngendlela yabo, benza ngendlela yabo. So mina ngibakhuza and then bathi ngirude. Okay, today kunomuntu unenamba yami, uyangifonela ngibusy, I return a call bese mase ngicedile kuleyo busy ngithatha ifoni ngiyafona back because angiyazi inamba, anginayo register ngifone ngiyafona back. Uyayibamba ifoni, mase abamba ifoni usebuza mina ukuthi ngubani, ngithi mina hayibo I'm returning a call la. Should the person ufuna ichaza wena uthi wathi ngirude, yabona, wadrop ucingo wangiblocker. So ngale ukuthi baningi abantu abenza njalo, they expect bengifonele bengibuza igama. Mina I expect ukuthi umuntu bengifonela afuna ukubuza ukuchaza igama, but most the times bafuna ukuthi kube yimini oyichaza igama kubo, yabona. And mangibathi hayibo awukwazi ungibuza igama, badrop ucingo bedube. Ngale ukuthi inamba isebenze isetshenziswa umuntu ungumlandeli oyimember kusongolana ekuseni nge-5 ntambama kuphela, akangi-WhatsApp, akangithumeleli ama-SMS. Love Jennifer Zuma uthi amen pastor, bengicela ukwazi ukuthi chazana uphupha ucaka indlu, ngiyabonga. I don't know ukucaka, maybe ngizokubeka kabi, but ukucaka indlu kule gama ethi ukucaka, abanye bathi ukubhaceka, abanye bathi ukuphahleka, abanye bathi ukuhuqa, abanye bathi ukukhaceka, abanye bathi ukubhanda. Ngicela konke lokhu ukuthatha udaka olumanzi ulungisa indlu ibe yinhle, yabona. Thina emakhaya ngisuka khona besenzisa igama elithi ukubhaceka. Yes, abanye bethi ukucaka, but yabo kusho ngendawo abanye bathi ukubhanda, ukukhaceka, ukuhuqa, ukuphahleka, ukubhaceka, ukucaka. So nake singakusho ngokujwayelekile la, uma uphupha indlu iwumuntu, indlu umndeni, indlu ngaba yibandla, indlu ngamele idalwa. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha indlu kuwuphawu ngaba luhle uma uyiphahleka, olungasho ukuthi kungenzeka uzothatha noma-ke kumele uthathe isinyathelo sokulungisa lokwenza ngcono isimo sempilo, ikhaya noma umndeni wakho, futhi konke kuzolunga if ugcina uyilungisile abayinhle. Isaiah 61 verse 4, bayakwakha izincithakalo zindala, bavusa izindawo ezichithekileyo zakudala, balungisa imizi ebhujisiwe, izindawo eziyihlane, izizukulwane ngezizukulwane. Isaka 24 verse 3, indlu iyakhiwa ngokuhlakanipha, iqiniswe ngokuqonda. Number 2, kuyenzeka futhi umphupha indlu ubopha oluhle uma uyiphahleka nje noma uyicaka, olusho ukuthi-ke kungenzeka uzosiza umuntu uguqula isimo sakhe, yabona, noma uguqula impilo yakhe. So ngenzeka lento ikukhombe ngesikhathi uyikhaceka uyibhaceka ingoba usiza umuntu, umlekelela wena, wenza ngcono impilo yakhe, you are intervening in a life-changing course, yabona. So ngoba seKorinte bokuqala chapter 3 verse 10, ngomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabe isisekelo omunye wakha phezu kwaso, kepha-ke akube yilowo nalowo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. 3, ngokwesintu-ke uma uphupha indlu uphawu oluhle uma uyiphahleka noma uyikhaca, uyicaka, olungasho ukuthi kungenzeka unobizo nomsebenzi omkhulu wokulungisa umsamo. Komunye umuntu lento yokucaka ngenzeka ifike ngoba vele kumele ilungise umsamo, noma vele ubhizi nezinhlelo zokulungisa umsamo njengamanje, kanti ilungisa umsamo siyabona indlu sikecele seyinhle, kanti umsamo wakho usumuhle, usulungisekile, usuhlambulukile, yabona. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha indlu kuyaba uphawu olubi uma uyicaka, uyibhaceka, uyilungisa. Kwesinye isikhathi lento isuke ikhomba lungenza kunesifo esingase sehle ngokukhulu ukuzuma. Siyabonga besibheka la umuntu ocaka indlu, umuntu obhaceka indlu, umuntu ohuqa indlu, ukubhacekayo, umuntu obhanda indlu. Siyabonga.
Jesu siwe ni pasi na matuyo kuleba uyo baba siwe ni pasi na matuyo kuleba uyo Jesu